Indoda Haikali. Today I want us to have a bit of a conversation. It's a bit of a touchy one, namhlanje. And we want to talk about why men choose to go pay for escorts. Why see kokhela? Bayothenga inyama esoka. Bathenga, yes. Into yenza ukuthi amachita aphume akhetha ungabuild ama relationship azodinga isikhathi, azodinga i-effort, azodinga imali, azodinga izonke lezi zinto efaka uyidinga, but umuntu akhetha ukuthi ngcono ngihambe ngiyothenga. The question is, why do decent men and business people buy sex? Why? Yes, why? It's a variety of reasons and they're very complex. But ngicela wemkhaya ukuba bias ngisebenzisa counseling experience yami. I have counseled a number of men who came forward and said, I've been buying sex and I want to stop. Say addicted. Yeah. Abanye bathi ngakwenza, is there a cleansing ritual that comes with it because I'm out? Yes, yeah. Then you've got igang yasesontweni. Igang yasesontweni, they first deal with the spiritual aspect. Mhlambe aye kumfundisi wakhe ayokhuluma. But bese umfundisi kodwa ngingajabula ukuthole a clinical or psychological attention. Okay. So as to find out why, being the usher, being a pastor, being a bishop, you went to buy sex. Ixazululo lezo ishoyo manje. Yes, ixazululo. But iqalaphi lenkinga? Is it loneliness? Power, noma convenience? No, it's not power. In fact, when you buy sex, you are powerless. Kanjani? Unmet needs, relationship issues, a desire for connection and intimacy. Men are buying intimacy with sex, but you'll be surprised. But when are we not paying? Intimacy with a stranger? Yeah, that's why a man becomes angry if he's not intimate with them. Are they angry? Yeah, they actually become angry at time when you use what they call kill. How? It's not no, and it's something more connecting. That is why you'll find other men connecting with our sex workers. But is mhlawumbe indalo yalokho akona ukuthi sikhokha yonke indawo bamndabe uye clubini uthengisa champagne uphume la uthengisa uphume la uthola into encane ukhokhiswe umuntu uyajola usukhokha irent usukhokhela imoto usukhokhela amafoni usuwenzani answer by not paying mhlawumbe bese ngiphenduka ngala ngithi maybe mhlawumbe lana all I'll spend is $50 150 300 and it's over once nga yazi iketela sekuphelile sekuyabiza Sonic seku 100 500 abakhona la bakhona Sonic, don't make me ask why abolabo sebe imarket sibashayile ngoba people are not going class abakhona kubabona bedlela bemile la ukhona usisi abadesela umuntu oyedwa bese bakhona abadesela icrowd. Okay, lo desela umuntu ade relationship angena? No, you're relationship. Usuke nje azi ukuthi uyadayisa kumuntu oyedwa and uzokhokhela. Sonic, ibhlungu lento mase uhleli phansi ku therapy session because you can see that men actually are feeling lonely. They crave intimacy and are experiencing difficulties in their primary relationships. So what do? They buy intimacy because they crave intimacy. It's because of childhood unmet needs, emotional needs. And kwesinye isikhathi mkhayana khona into ishilo ngifuna ukuzuma kuyona, you might find that a guy is seeking a safe place to explore their sexuality ngoba akekho sure ukuthi ungakephi yabo, and work through the emotional issues which put pressure and traditional relationship style angakwazi ukuthi accommodate kuyona. So what actually osisabadayiso do, they provide an unconditional sense of acceptance and emotional support. Yeah, they do. Kukhona abanye abakhindi kabi weSonic othi umuthenga kuyena azi akhulume nawe. But you look like a decent guy. Why are you doing this? Here? Why are you here? Yes, I don't know. What can I do for you? Is there something that you're missing that you need to talk about? But gonna be an emotional connection ngenxa leyo. Yes. Yabo unihlale for an hour ungakaqhayi. Ugcina ungaqayanga. Bese isikhathi ugcina ungaqayanga bese ethi, "Hey, I'm afraid even of taking your money, so I can understand which way here just to talk." Because there are guys like that who'll go to the sex workers only to talk.
We are within into Daikali Konela Gaga CFM. Why decent men use escorts? That's what we're talking about. Why decent men use escorts? Why Beitanga Lenyame soft? Asibuyise Ndabe, because we need to not only look at it ngokuthi yathengwa, but what could be the cause? Because right now, in this day and age, umjolo uyabiza, ayikho into ongayikhokheli. On top of that, uyalwiswa, uyacontrolwa. Isn't this the solution for a peace and quiet nento yamanje? Mhlawumbe umjolo ungihlulile, mhlawumbe I'm going through a breakup, I'm going through a divorce, and then I'm like, okay, instead of me putting myself into another situation ezongidraina financially, ngidraina emotionally, angizitholele nje untombi zodwa sihlukanele nalelo blocks ngibe right. That's true. Are you aware, Sonic, ukuthi khona osisi, khona obhuti, I'm sorry, who are unable to access meaningful relationships? Okay. So in order to, instead of causing damage, running after women and pleading for a relationship because of financial constraint, they decide, no, they'll go shortcut and buy. Is it wrong though? It's difficult to judge that environment. Right? They do that with conviction. When a man begins to question his existential, okay, what is happening in my life, where I'm going, the next footstep that happens is that they'll tend to buy sex as a form of masculine validation. So our emotional unmet needs and the psychological needs as a child, I hamba, I figure musumdala akupropel into such decision making. Uyabona kwasinsikhathi uSonic uyothi umuntu uthenga ithi athi umuntu othenga kuyena, are you sure about what you are here for? Ukuthi angazi ngibona ungekho relaxed, you know. Abasibuzi kodwa laba sihlangana nabo emaklabini basithengisa champagne ubusuku bonke, uthola into encane avuke ekseni athi 30,000. Ufunga ukhokhi usekuze even yama. That's crime. So we crime le. But uma ngikhipha 1,000 lapho ngomuntu engivumelene naye kune peace and quiet. Akekho oboshwayo, akufiki veni, akwenza ilutho. That is why kukhona amakhosikazi ashadila dayisayo and they're making a living in it. Ashadila dayisayo. Yeah, because they're making ends meet Mkhayana. Yes, there are decent women who said, I promise you, guys, out there in counseling and psychotherapy, it's a dark world. Believe me, we deal with these issues. So would you consider umgezaji ukqabula? Yeah. Oh, straight away. Yeah, straight away usukuthenga. Kukhona abadayisa subtle. Athi wena yazi, I'm not asking for money. Yeah. But can you rescue me under the circumstance? Then it becomes a pattern yakho ukuthi wena wherever you are uyakhokha, yabo. Abanye bayinqaba imali athi ngoba uwena ngizoyithatha ngoba ngiyayibona inhloso yakho kunginika imali isincere. It's very njengoba ngisho ukuthi reasons are complex. So can we consider cheating noma nokuqabula nabo is considered as cheating? I find it difficult to ukuthenga regard as cheating. Why? Because it's a very different avenue altogether. So umsayiphoze ethrowele angadlula ithengele inyama soft, it's not cheating. Yeah, what is going on in the relationship? What is happening in the primary relationship? That's the thing. Uthenga njengoba akafuna ukukhoza udamage with cheating, yebo. So he rather go there asule umlomo adli aphula bese yaphuma. Yo, namo itholele peace and quiet khona because bayashiya mention komhlanga bayosibangisa le emakhwashakasheni ethu ngoba ethi kune peace and quiet. Yeah, exactly. And that's routine. Concerning now from my clinical experience, counseling men who buy, they share very detailed, solid stories of their misery with these women. Uvuleka kakhulu. Yeah, we are vuleka, be comfortable to talk to the woman. We are vele ngakakhuluma ngalento. After 5 minutes uzobe comfort omunye. Uzobe comfort omunye yabo. Aza omunye umthengile athi yazi kade nginombishop webandla lakhe kusela. Inhliziyo yababhlungu kanjani bandle bayahlupheka befundisa la. Usuyazi ukuthi izolo benombishop. Yo. Noma negotiate athi yazi into ayikhulumile ngicabangela yazi ngishiso yini. Ubusuthi nawo ukushiso yini lokho. Cha ngishiso ukuthi angithi ngikubuza ukuthi usontapo ngiyela ukuthi usontapo. So how do we heal this thing? Because we know that it's wounding us emotionally,
it's wounding us spiritually, it's wounding us ngayonke indlela. Ukuphuma ngaphandle uyitshento yothenga ucansi nje kanti it's a small fix, yet you're creating a bigger problem. I can imagine. And how can our women also contribute to the healing? Because they also contribute to us going out there. That's a tragedy. That's a tragedy, Mkhayan. Are you aware that the majority of women do not know that we buy? Yeah. Because basibuka bona alwa ma battles nawe kantona ngala we busy ethengela. Yeah. Yes. So that's another problem that we are faced here. Number 2, if you're asking for healing, izokubuyisela emuva a child with emotional neglect, low self-esteem, a distorted masculine learning yakho, it does contribute towards you later on buying in life. Asifaka wena mlaleli lokakasi FM kule conversation why decent men use escorts. Mhlawumbe nawe unama reasons akho nje ukuthi nje uyayiqabulela uyithengele. Share your story, it can be anonymous. Mhlawumbe nawe usubuya khona kwakuphazamisa kwaba nama effects angekho right. Mhlawumbe even share what made you start even at the very first place. Umjolo ngasipananga, ifrenga akwazi eyimpempe one way. Mhlawumbe nawe ke or you were accused for sexual inability wasuthi ngcono your tester. Yeah. Or remember unelukuluku nje uyithandela into yakho. Yeah. Call us right now. Sex addiction. Yeah. Sex addiction. Zamela ku line 1 noma sikubingelele kunjani? Yebo njani? We easy my brother wena. Hayi kancengeke. Talk to us man. We're listening. Yona yinhle yimbi lento le kahle masokhuluma eqinisweni. Mina ngwana nimasenandi. Nginomama kahle ngikaniwe yabo. Ngithe mangana sadlule into eziningi naye kodwa ngihamba ngabona okay ngiyamdinga wesibili umama ozomlekelela wasekhala ngabona uma ngilahlekelo yena angivele ngiphile ngalendlela yokuthi ngiloke ngishala bosho isikhathi lawo. Yeah impela nje into kanjalo. Yini esishoda kumama uzobona ukuthi udinga ukulekelela? Like uningi mina ngikhule nje esithenjini emkhweli esithenjini. Ubaba benamakhosikazi amane, umkhulu benamakhosikazi ayisithupha. Okay. Yeah, kusho ukuthi kahle nami ngase ngibona ukuthi yabona ukuze ngivuse ikhali beliningi yabona angeke ngithole umuntu ozomlekela because ikena nginabantwana ababili kuphela maye bese ngidinga abanye yabo. And ethi yena use right. Ngathi mangithi ngifuna ukuthatha umama wesibili wanqaba ngase ngibona ukuthi nginokuthi ke ngithatha wesibili ngcono ngiphele impilo ecekeni noma engazi yena. Okay. Manje kulekelela ngani ngempilo eceleni ukuthi uqabule? Kona ngeke ungirelease yabo mhlambe kuzinto izinto engisuke mhlambe ngibheke nazo endlini like stress kanje yabo. Yeah because mangifika lapha ngiye ngithi mase ngithengile nje sixoxe naye umama kube kuhle yabo nje ngize ngibone siyazi lo muntu lo manje mhlambe naye akekho ngilesema kusona lempilo ayiphilayo lo muntu ngamthatha umenze unkosikazi. Yeah abanye bagcina beshade nawo but it's in a very small scale. Yeah. Do you make them bayeke kumsebenzi umyekisa kanjani into omfice kuyona? A lot of counseling, I promise you. Counseling yakhona inzima njenge addiction counseling. Anonymous, would you consider yourself addicted to ukuthenga? Ngingasho kanjalo base kunesikhathi impela nokuphuma kunzima manje kunzima. Yeah, addiction. So we addiction ukuthenga. How many times a week? Mangase ngitshele nje iqiniso ngino 4 years manje ngithenga nje impela. Yo. Nanginonyamba sekubuza la ukuthi how many times a week? Mhlambe kwenzeka enyangeni nje ngiye mhlambe ka6 okanye ka7 enyangeni. Oh. So almost twice a week. Manje uyazidla ikhuthazi bafu. Hayi lutho nje ngumuntu nje kahle abona nje active. Oyinkunzi. Onama. Oyinkunzi. Into ethemba. Yo. Shout out to you Anonymous, thank you for sharing the brother. Hayi ngiyabonga. Siyazi bengizoyenza umuntu mhlambe kuzokufona umuntu osifazane I'll tell my curiosity. Not this one. Ukuzwa ukuthi bona bafila kanjani mase udiscover ukuthi umuntu umyeni wakho uyathenga. Disgusted, angry, feeling not good enough. Yeah. But is the stigma because we are Daisa 99 or maybe in general cheating
she feels like that. Because would they regard that as cheating? Though that's why I wanted to find out. asikwazi ukubalekela iqiniso myeza. Kunjalo baba, kunjalo. Udayiswa yonke indawo manje. Yeah, but musubheka. Nasemjolweni. Yeah, but we are buying across the spectrum. And angazi uthini once wajwayela ukukhokha kuba yinorm kuwena ngoba iboost ego yakho lena. Esikhathini samanje ukhona umjolo ongakhokhelwa. Awukho and uyabiza umjolo. Uyabiza umjolo, I promise you. I think I'm not ready for a relationship, Buffett. Good thought. Hey mzukazi kodwa le ndaba oyiqale namhlanje Inzima kakhulu. hayi inzima. Wona athi dinga wona part 2. Mhlawumbe sike sizwe izilo sisi. Na ngiyafisa ukuzwa abantu besifana bathini ngokuthenga nabona. Ngoba nabo sikho sebeyathenga abanye babo. Athenga proper. Yeah, kakhulu.